ukuthi isazela emshadweni akuchaza ukuthi isazela ethandweni. Ufakazi amaqaphela ami angakazi alibona uthando emshadweni kamama emihlobile ngendandatho egolidini wakhe. Uma nithi incazelo yothando umshado bheka nikweleta uthando incazelo yalo. Futhi cishe niyoze nife nina ningaphilanga kwazise nifuna umshado hayi uthando. Uma ke nake ngabona uthando emshadweni yomabeni ze nibonge inkosi. Kodwa ukuthi isazela emshadweni achaza ukuthi isazela lothandweni. Kunegazi elachitheka emashidini kwaNonjabulo kujatshulwa. Ngalo kwaboshwa ifindo nesivumelwano somshado ngongemthetho kwaphula umthetho. Sizukulwane esiphambeneyo ake ngisike kwanjekayo. Eqinisweni ngazi kwazangu wami ngokuphula umthetho yobe wena umthetho ngangazi ukuthi angazi iThixo umkhulule khulula moya wami. Ngazi kungangentambo ngibhekile ngafukufokubi ukufa kwevaka ngenjabulo yokushona kwelanga bheke empilweni ngashonelwa lilanga. Namhlanje ke ngiphebeza imimoya engayamukela ngosuku lwenjabulo ehlalekezelwe ayisuka ngiyafunga. Ngifunga ukufunga okusha namuhla ongefungwe ozwe ngenzwa bethi kepha ngamaqaphela ezibonela. Angisena kukuphikisa wena nomkangiphikisa kepha emsimbeni mina umanqeba isibazi yezo ezithula ubufakazi umuntu asale ekheqa umlomo ho. Ungabusala lapho kuyashisa lapho bheka ngibuya khona. Insambatheka yendaba lena edide okhulekayo kwahlonga sibi ehlenga isimilo sakhe esilimeleyo. Umkhuleko wentombi kwesikabhadakazi ikhuleka icela umshado kumvelenqangi. Uphungakazi lempepho ishunqa emsamo nangunkosana ucela umakoti abadala besho beshikila indaba badidwe isiphetho sendaba kufanele lena ke kayisadinganga nagazila umuzi kephile endodana. Ungilozi yaphezulu ushamaphiko kulethi impendulo kwamhlaba kokhulekayo. Isibingelele sadidi intombi uMaria sididi intombi yomkhuleka ikhuleka wena ophi umusa inkosi inawe. Ke mina ke ngingowaphezulu kuwe ngilethe nazi izinto zaphezulu bheka. Ngenani eliphakemeyo wena wathengwa izengenani eliphansi wazithengisa bukake. Esandleni sami ngiphethe umpendulo mana kancane ke ngibuze. Ezweni lakwamoya ngibona isimo somshado khuluma. Ukhulekela kanjani umshado ushadile na? Athokhulekayo ngilozi yaphezulu mana kancane. Lawo ke ngamampungu uqobo lwawo bheka nazi ezami izandla kasihlobanga ngantandathu. Athokhulekayo yaphezulu khohlwa intandathu. Ukufakazi bakwamhlaba lobo kweleka moya wena ngoshadileyo bheka kuwe ngilethe nabo ukufakazi begazi ngegazi kunegazi lakho elachitheka emashidini kwaNonjabulo. Ngalo ke wabopha ifindo lesivumelwano somshado wafakaza wathi ngiyamama. Ngenxa yaloko ke wasibopha ngegazi kepha bheka ngehlile ngizokhulula nganathi igazi Thabatha nanti igazi lendodana ngikhaluqashula bonke omoya oshade nabezulu. Hlambuluka ibe seyimthela ngegazi ingilozi yaphezulu maqede shama phiko yaphindela phezulu. Ngibe sengizokhulekayo eshintsha umkhuleko wathi Thixo khulula moya wami. Kwathi namhlanje ngizahlukanisa nabo bonke omoya ngishade nabezulu ayisukane nabo moya namhlanje ngiyamdivorce. Okwendodana yolahleko
okwendodana olahleko ngizobuyela kubaba. Baba wethu osezulwini okwenkonjane wena ngizokhetha kusakhanya kwazise sewuyakhanya kwangqondo banzi impela uthando lakho lubanzi yabazalwane. Ubamkhulu enkothina sophula futhi so